Uyambona umfowethu lesihleli naye lapha endlini? Ya, ngiyambona. Bengifuna ukuthi ngikutshele cause ngiyabona ukuthi angisakwazi ukuphila nale mfihlo. Akusiyo umfowethu loya. Wathi umbona kanjani la? Shuthi isoka lami lasemakhaya engakhula nalo. So ubekade efuna ukuthi azofesa athole umsebenzi engenayo indawo yokuhlala njengoba ngakucela nje ngathi ngicela simhlalise ngathi kube nomfowethu. Iqiniso kahle isoka lami lela futhi asikaze siye ukuthandana. Besiqhubeka silokhu sithandana ize sihlala ngaphansi kophahla lwakho. Sanibingelele babukele emakhaya singu-Blaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Uhleli with your girl uLongstar. Namhlanje ngihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Uqala nje u-2024 sekuneyimfihlo edinga ukudalulwa. Sisi, sawubona. Yebo, sawubona sisi, njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelele ababukele emakhaya. Sanibonani babukele emakhaya. Usisi, udabukaphi? Ngidabuka kwaNongoma. Dabuka kwaNongoma. Yeah. So uma uhleli isihlalo ekuthiwa sikhipha imfihlo, shuthi khona imfihlo le ekushisayo ofisa ukukhuluma ngayo? Yebo, ikhona imfihlo engifuna ukuyikhiphela umuntu engithandana naye. Uyikhiphela umuntu othandana naye. Okay, senithandana isikhathi singanani? Sineminyaka 4 sithandana. Saqala ukuthandana ngifika ngizofunda la eVarsity. Oh, uzofunda eTheshari. Yeah. Okay, tell me, imfihlo inesikhathi singanani ke yona? Ngasho ngithi imfihlo evele besithandana ivele ikhona ukuthi benginayo indlela yokuyifihla kodwa manje sengiyahluleka. Siyahluleka. Okay, ungasithi iqephu nje kancane ukuthi ke nanahlanganaphi ninazo yini izingane? Okay, ubhuti lo ngahlangana naye ngenza unyaka wami wokuqala eVarsity. Okay. Esebenza nenkampani ezinkulu ezenza iziphuzo. Alright. Umuntu oright unemoto yonke into bengisupporta nje esikoleni ngaze ngagraduate. Oyilokho ekhona eduze kwami. So unyaka wami wokugcina ngifunda ngingakhulelwa. So sinengane manje ina 2 years. Nengane na 2. Ngizwe uthi kena bekusupporta ekufundisa wazi wagraduate and namhlanje uhleli la uthi unemfihlo. Ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Angeke uze kwehle kahle ngaphuma ngisho isidumbu. That is why ngibone ngcono ngize kule platform ukuze ngikwazi ukumtshela imfihlo yami. Ngoba mase sobabili endlini ngeke uze kugcine kahle. Ngiyigcine kahle. Okay. Uma ucabanga umuntu onjani? Ngezwe ukuthi kena unothando ngoba ukusupportile and akwandele bani lokho. So uyacabanga ukuthi mase umtshelile lemfihlo le nizokwazi ukuthi emweni lungisa izinto? Ama chance ukuthi sizokwazi ukuthi silungise izinto awasekho ngoba vele nami futhi angisekho lapho. That is why ngifuna ukumtshela imfihlo yami ngoba nami sengifuna vele ukuthi kube ukuthi siyahlukana kodwa ngendlela ukuthi understand ukuthi konke engikwenzile ngikwenziswe yini. Okay. Hayi, ake simthinte ubhuti simuze ukuthi uzothini. Kodwa ke before simthinte awufuna uhlebela kancane usithi fahla ukuthi imayelana nani udaba. Okay, indaba kanje. Before ngize eVarsity benginesoka lami emakhaya khona kaNongoma engikhule nalo. Sathandana isithembiso sesikwa ukuthi sogcina sishadile sibe nomuzi wethu. So kwakungahamba kahle kuyena esikoleni wasala ngemuva mina ngeze eThekwini. So bekuthi makuvalwe izikole ngigodukile ngemakhaya kuqhubeka umjolo wethu ngapha nginayo lo bhuti engimshoyo ukuthi usebenza inkampani yakhe iphuzo la eThekwini usebenza kahle uyangisupporta ngayo yonke into. Ukuthi akabaza abantu basekhaya wazi nje udadewethu obenokuza la eThekwini ezongivakashela. So imake sis lo osemakhaya uyazi ukuthi unengane ngala. Uyazi lo semakhaya ukuthi kwenza ngingathola umuntu obengondle ngenzela yonke into kwazi wagcina ukuthi ngathola umntwana kodwa kuko konke lokho uthi akanankinga usangithanda yena. Usakuthanda yena. Yebo. Okay, so uyamthemba ukuthi nizoqhubeka kahle ngoba phela ngenzeka ukuthi nihlukane nalo uthandana naye. Sengiyolibona lelo bridge mangifika kulona kodwa kwamanje ngisamthemba. Ngicela ungabe usaqhubeka ngicela ukuthi simthinte simfonele simuze ukuthi uzothini yena. Okay, enye into bengangayisho ukuthi lo semakhaya akasekho emakhaya weza la eThekwini uza kanjani la eThekwini uzofuna umsebenzi. So indawo yokuhlala engenayo. Ngase mina ngacela lo baba wengane yami cause sihlala emzini wakhe o4 room namakamera u2 elinye ikamera lisebenzi.
ukuthi kunomfowethu ozofuna umsebenzi eThekwini, ngicela ukuthi simcuphise kulelinye ikamero ukuze eze ethole umsebenzi. Wavuma ngoba uwumuntu onobuntu, onothando, onozwelo, othandayo ukusiza abantu. Ima-ke dadewethu-ke right now ngoba sihleli la siba u-2. Yebo. Uhlala kuphi-ke lo muntu othandana naye ngoba uthi wamuva wazohlala nani? Uhlala kuphi njengamanje? Uhlala nathi endlini nobaba wengane. Uhlala endlini kuyimanje? Yebo, sihlala naye. Ubaba wengane uyasondla, usenzela yonke into. So masimthinta ubaba wengane manje ukuphi? Usemsebenzini emsekhaya? Usemsebenzini. Lo othandana naye ukuphi? Ukhona usendlini. Usendlini. Yebo. Uyazi ukuthi ula uzochaza udaba lakho? Angizange ngize ngimtshele naye, uzozwa nje esezwe. Kodwa vele iplan yethu bese ukuthi njengoba esefesile waqeda wathola i-contract, kade yosayina i-contract nje 2 days ago, fanele aqala uzothola iy'nifomu kusasa then bese yaqala. Sizomove out siyohlala soba u2 njengesithembiso sethu ukuthi sizogcina sakho umndeni. Oh, so wena sithi uzokhipha udaba ngoba usethola umsebenzi. Ngicela sifonele ubaba wengane. Phefumlela phezulu. Yaringa. Sawubona njani? Sikhona siyazwa nini? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la from Blaqlife TV. Ngihleli nomama wengane yakho la ofisa ukukhuluma nawe. Siqhamuka ohlelo elibizwa ukuthi ke nasikhipha izimfihlo. Yes. So ngihleli nomama wengane lana othi ke nakunodaba afisa ulidalula kuwena. Ngizomnikeza nje ithuba ukuthi akhulume nawe. Okay, mbale. Baba wakho njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Noma ngekho nje right. Ngoba kunento kumele ngikutshele yona ebalekile. Okay. Uyambona umfowethu lesihleli naye lapha endlini? Ya, ngiyambona. Bengifuna ukuthi ngikutshele cause ngiyabona ukuthi angisakwazi ukuphila nale mfihlo. Akusiyo umfowethu loya. Wathi umfowethu kanjani la? Shuthi isoka lami lasemakhaya engakhula nalo. So ubekade efuna ukuthi azofesa athole umsebenzi engena indawo yokuhlala njengoba ngakucela nje ngathi ngicela simhlalise ngathi kuwe nomfowethu. Iqiniso kahle isoka lami lela futhi asikaze siye ukuthandana. Besiqhubeka silokhu sithandana ize sihlala ngaphansi kophahla lwakho. Right kodwa wena uqala right wena uphuzile khona something wayiphuzile no? Cha ngingalutho ngiright angiphuzanga lutho. Manje uke eqala nje uba nalwathi ungikhulumisa naye lo. Ngize kwelonye uhlelo la kuthiwa iBlaqlife TV kushwa khona imfihlo cause bengisaba ukuthi ngikutshele lento sisendlini cause angazi uzoletha kanjani. Ayiwo mana ke shuthi ke okay wabona ungcono ukuthi uhambe uyohlelweni lo ukhuluma lonto lo into kanjani le-show or something. Ngiyasho ngithi ya into kanjalo. Manje bona kungcono ukuthi wena into enjenganaleyo ekungihlambalaza oqala nethi icelele isithunzi sami vele already uyayithatha uyisa kuma-show yini uma ungenzanga iy'nhlelo zokuthi mhlawumbe sikhulume sisendlini because yamanje ngisemsebenzini and uzongitshela le story ongitshela sona engingathi-understandi vele ukephi akabo nje uma Sawubona bhuti? Sawubona bhuti? Yebo sisi. Yebo. Umama lo wengane yakho ufike la kwishow ngoba edinga usizo efuna ukukhuluma lemfihlo le. So Blaqlife TV. So Blaqlife TV we offer counselling as well. Ukuthi ke nama kukhona inkinga ekanje sikwazi ukuthi ukhulumele nama professionals abekule field. Manje bona ukuthi uzokhuluma uba wena sisi kanje ngizothi ubani? uLungster Blaqlife TV. uLungster wane nalo mani angizwa kahle lento le. Usisi lo yakutshela ukuthi ubhuti wakhe lo esihlezi naye lapha endlini just ngibenzela yonke into just because ngifuna ukuthi nabe ne-right. Mina nginombuzo owodwa nje bhuti. Ukuthini?
Wena mawuhleli nabo lapha endlini bengekho mhlawumbe into oyibonayo ukuthi hey ayicacanga le. Yabona angazi siswami ngiyafisa mhlawumbe ukuthi lonto ikhulume kodwa ngikho endweni right ukuthi ngingakwazi ukukhuluma izinto ezikanjalo because mina mabe ngithandana nawe ngiyakuthemba ngihlala nawe ulethe umuntu wakini oyigazi lakho uchaza isitori sakhe esinomqondo nento ezwakalayo. So mina njengomuntu onozwela nothanda wena yonke into ngenza endeni of love. Okay, ngicela ungibambela kancane bhuti. Yebo. Sis awungichazele la kunombuzo oyi1. Angithi benihlala nonke endlini? Yebo. So nalomunye othandana naye benibuye nilale naye khona lapha endlini? Into ebiyenzeka ukuthi angithi ubaba wengane ubeyangena ebusuku emsebenzini. So mengabe engekho esemsebenzini ebusuku besivele silale ekamereni elilodwa. Ulala ekamereni lakho nobaba wengane yakho noma uhamba uyolala kuleli linya lala kulona? Hayi bengishiya ingane embhedeni lo wethu nobaba wengane bese ngiyangiphula elinye ikamera. Yonke lonto ezendlini yami njalo. But kodwa Ngiyaxolisa Nkosi yami bengasi inhloso yami ukwenza ngalendlela. Olungster. Yebo bhuti. Kunakele dadewethu akunakele mina engicelayo nje akunankinga neBlack TV leyo ishow akunankinga uma wengane lento akayenzi belula kafike lento soyixoxa nje sisobathatha akho into wrong ezokwenza Inkinga ke usehambile njoba ngize lana nje ngimshiye vele eqoqe ewumuntu osehamba cause vele usewutholile umsebenzi. So nami bengenzela ukuthi njoba ngikhiphela lemfihlo bese ngishiya ingane ngimlandele. Bekuyini inhloso yakho wento na vele ngayo yonke lento nje kusola nje ekuqaleni cause ziningi esengizenzile phela ngikwenzela zona nto negcineni nendlela ukungibonga nje. Bhuti ngicela ukubuza mina. Uzizwa kanjani? Ngicela ungiphe ithuba. Angithi senzele ukuthi ke na lingaphinde lenzele liphuthe nje. Uzizwa kanjani ke right now wazi ukuthi kade wondla indoda yoma wengane yakho? Yazi ukuthi lo mfethu lona ziningwa naye lo mfethu engimsizile kuzona ngenxa ukuthi bengenzela umuntu wami right. Lo muntu lona uzaza azethole lo msebenzi athi utholile kwakhona lapho bekade apply kathotho besizwa yimina even imali yokugibela sihlala nabendlini yami ngibondla bona iyona indlela angibonga ngayo leyo mangane yami. Mina bengibona ngcono ukuthi asihlanganeni before they even go sixoxe this thing ilungiswe asikho isidingo sokuthi baze bamuve soqhubeka sihlaleleni sonke. Mina kwami kodwa ukuthi ngenze njani sibonane nabo lento sikhulume nje kahle sobathathu asikho isidingo sokuthi sikhulumele kephi ebalazweni la izobibuka khona izwe lonke. Okay. Lo silisa sibhekane kahle nowesifazane yebo. Okay, ngicela ukubuza la udadewethu ukuthi yena ngoba ethi kena anize ndawonye nihlale endlini nobathathu niqhubeke wena uzizwa kanjani ngalowo mbono? Uthi kube njani? Ngisho ngoba ubhutata uthi kena kulungile qhubekani nihlale ndawonye nikhulume lento nobathathu. Ngibuza uma wengane ukuthi uzizwa kanjani ngalowo mbono yena. Uthini ngalokho phela mina ngiyasho. Muphi ithuba bhuti? Baba wakhe Yeah. ngeke uze kusalunga lokho ngoba vele kwakuyisithembiso sethu nesoka lami ukuthi sizoshada sakho umuzi. So njengoba eseyitholile umsebenzi uzoba umuntu ozoya kovela ekhaya. Mana shuthana all along wena mfethu nje ngihlezi nawe wena nje uyenza isilimo namaplans. Kodwa nawe ubunganawo amaplans okuvela ekhaya. Ngicela umuphi ithuba bhuti aqede. Ukuba mhlawumbe nawe wakhuluma amaplans okuvela ekhaya awukazi usho lutho okukhombisa ukuthi wena nje ubungeke vele ungenza umfazi. Umuntu obekade evele wayengithembisa uzongenza umfazi nakho sekuyamlungela empilweni so useqhubeka nesithembiso sakhe. Futhi enye into ngithamthanda. Ngicela ukubuza ke mina ngithi kunengane la. Kuzokwenzakala nengane uzohamba nayo? Cha, ingane ngizoyishiya kubo kwayo. Ingane inekubo ngizoyishiya nobaba wayo. Bhuti su Blaqlife sizwelana nawe and futhi sicela ukwazi ukuthi ke na asikulahleli ngaphandle. Mawudinga usizo please wenze sure ukuthi uyasithinta ukuze sizokutholela icounseling. Manje kushuthi ngamanye amazwi ngisabonana ngeke ngisazomfica mina endlini yami ngizofica sebehambile endlini yami bengihleli nabo
ngibona kanti bona babona isilima nje egcineni kosuku. I'm sure nisazoyikhuluma kahle lento ekhaya ngoba vele yena Nangu nje uthi ngiyuze kusalunga esakwazi ukuthi sihlangane. Kwakhona-ke kusho ukuthi uma ngabe kwazi ukuhlala nami isikhathi eside ngoba sisami u-4 iminyaka sihlezi. 4. Iside lesikhathi lesi and imini oboyenza yonke into for ukuthi babe right. Then namhlanje yena sengibona ngayena umuntu ofanele ukuthi ngamenza umfazi. Sekukhona ambone ese-right. Lo muntu ovuka manje nawe ovuswa yimina. And kwalongane le kakhuluma ngani ngoba engibiza ngoba kwakhe nje how can I trust ukuthi yamlongane le if ingane yakho ungacabangi leyo nto iyafana nje nabantu bakini ingane. Okay. What if kwakhona ngoba ifana nabantu bakithi what if kwakhona still akusiya mosa wazi sihlala nomuntu endlini eyodwa nikwazi ukulala naye endlini yami futhi erumini iyami futhi iyakhandwa yimina. Okay. Futhi Okay Bhuti. Ngizocela uma wengane angiphe nje amazwi okugcina into afisa ukuyisho kuwena. Ngicela usho amazwi okugcina. Ngiyaxolisa kakhulu ngesenzo sami bengasiyinhloso yami ukuthi kuze kufike la. Ngicela ungixolele noma ungeke uzokwazi ungixolela namhlanje kodwa ngelinye ilanga uma ungabe usithola uxole enhlizweni yakho ungixolele. Yazini singakwazi sihlangane khona nje khona mangiphuma la emsebenzini ngizocela ukuthi bengenzele offer ngiphuma khona manje ngizokubeka something agent singakwazi sihlangane le esikhuluma. Hayi okwamanje cha ngizobe ngikufonela. Bhuti? Hello? Sevesana wahamba. Uzizwa unjani? Ngizizwa nginemfunqa manje novalo khona ukhona ukuthi ngoba sengikhulumile mhlawumbe kuzoba ngcono kodwa sengisaba ngendlela sesifanele sibonane khona manje. Ngibona sisi mina dadewethu nginombuzo la. Uthe lo munye uthe uzokwenza umfazi akulobole. Yebo. Mangikuzwe kahle kusaqala uthe ukufundisile wazi wa graduate wayilento eyiyona namhlanje. Yebo ukhona ukuthi umsebenzi bengingakawutholi kodwa beqhubeka kunakekela. Yebo. So ngenxa yokuthi uke wakhuluma naye ukuthi ke na phela babazi asikhulisa umndeni hamba uyokuvela ekhaya. Noma vele isidingo sokuthi ngize ngimtshele naye umuntu wesilisa uyabona isiminingi leminyaka. Kodwa nje akazi asho lutho wagcina nje ngokuthi ahlawule ingane phela. Okay. So kubantu besifazana abahleli lapha ekhaya uthini kubona? Hayi engakusho ukuthi siyabantu siyawenza amaphutha kodwa angeke ngize ngirecommend ukuthi bangayenza nami lento engiyenzile ayikho right because involve nempilo yengane nempilo zabo futhi yabo. Kuyinto engekho right kuba kuya ngami ngabe ngiyashintsha ngenze ngenye indlela kodwa kwenzekile sekufana nokudaliwe. Kwenzeke kufana nokudaliwe. Hey niyezwela ke babukele emakhaya usise selibekile udaba lakhe wathi okwenzakalile kufana nokudaliwe. Elami lithi ungamkhahleli umuntu okusizayo. Umuntu kena ohleze nawe enza sure ukuthi uba neqiniso kuyena. Isizulu siyasithini ikhotha ikhotha engayikhothi yayikhahlela. Kodwa namhlanje ikhothile ikhahlelwa yona. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya ndazi usu Blaqlife TV siyanthanda. Please mawukuthi kena nawe unenkinga ekuhluphayo usendele kule number levela lana. Please like, share and subscribe. Ngulungsta ngithi bye bye. It's the Blaqlife TV.